Hey, so I'm getting my hair cut, and I just need to drop a little subliminal message. Black coffee, no cameras, no phones. If you're supposed to be there, you'll be there. Take that. Take that one too. Hello guys, and I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. It's Chef the Soul TV News bafethu. So I have indaba la ethinta kakhulukazi uBlack Coffee nelentuzana ne-relationship yakhe no P Diddy. Abantu ba busy lapha ba wild ngenye ke indlela. So I saw this topic has been trending lapha ku X. So I think ke ngabona kubalekile ukuthi ke ngithi ukukhuluma ngayo kancane. One of the sources I used lapha, it's Briefly News. It's actually so yale article le ithi ke Black Coffee's connection to Diddy questioned after rapper's arrest. Something went wrong. So I'm here to highlight nje ezinye zezinto. Now if ever you have anything to say regarding this issue noma ke this article, you can comment on the section down below yabo. So kahle kahle lapha kuthiwa ke uBlack Coffee uthuleleni ekubeni ke engabe khona into mhlawumbe ke aseyishilo ngumngani wakhe since bebe connected ngaleyo ndlela yabo. This is one of ama artists ke ala South Africa ke esagqamile ukuthi ke iyona be connected to kakhulukazi ke no lokungana nalo rapper lo wase America oboshiwe. Bakhona nabanye bafethu, and I will share ezinye ithombe because even ngisho nofikile Mbawulula, yeah, I saw ukuthi ke naye futhi wakwaba umunye wabantu aba-attenda lama party lawa abejwayele uphostwa iyona lensizwa le. Bakhona nabanye, I think futhi omunye umuntu engambala lapho ulo mnumzane lo u DJ Fresh. Phinde futhi kube khona lo mfowethu lo Euphonic oseyibiza ngoThemba yabo. Ayipheleli lapha ilist. Bakhona nabanye yabo singeke sazi noma nabo bathinteka yini ke lapha yakuleya party le engeke ngisayisho ke igama noma ngembaba. So ama allegations athi ke mhlambe naye kungenzeka ukuthi ke bake bathi kumtitinya lapha na ke bamthunuka isingemuva sakhe yabo. Abantu ke uyazi ukuthi ke once kuna something etrendayo and ekhomba ukuthi ke itha ibe negative nyana baloke bela ethendeni zakho. So they want to know ngempela ke, they want even uBlack Coffee ukuthi ke akhulume nabantu yabo, mhlambe ke enzeke some form of media briefing or else akabe live lapha yana ke to inform abantu ngempela ukuthi ke yini bebasondeze kakhulu naye besides music, what other form of business was he involved with ulapha yana ke uDiddy. So khona mfethu ke waposta lapha, I think it's X if it's not Instagram yabo. Yeah, I think yeah ku X ubhaleke nje ukuthi ke Black Coffee at one of Diddy's party. So la ngokwale article kuthiwa ke the pair grew a solid bond during Coffee's rise to international stardom, during which he would hang out with Diddy in numerous occasions yabo, from studio sessions to his infamous parties. Asazi ukuthi kwenzakalani lapha yana ke cause ke kwesinye isikhathi I remember nje kunenye video futhi, I think I'll share this video ekugcineni kwayo lentuzana le video le. Kukhona ivideo yakho Black Coffee ke la, I mean uP Diddy la ekhuluma khona ke efonini no Black Coffee ekhuluma indaba ukuthi ke there are no cell phones allowed or should be allowed ke kwenye ama parties mhlambe ke ayi hostile I guess. Today Mzansi is very curious about their friendship as well as Coffee's and other major celebs silence on Diddy's arrest. uTwitter ke lapha yana ke unendlela yokwazi ukuexpose abantu yabo, especially ke expose nje ama artists yabo. So I think this is one of indlela ke mhlambe naye lo yamfuthu lo ebefuna ukuthi ke ngempela elilo leyadaba lu attend ngayo yabo, because yena nje into ayibhalile lapha ya ubale mfuthu lo Solomon, into ayibhalile lapha yana nje uthe Black Coffee at one of Diddy's lokungana parties. Ubazi vele ukuthi ke abantu bazo because lento le ikwi public yabo, ikwi public eye. Ubazi vele ukuthi ke by posting lesa sithombe lesa abantu bazo catcha kusona, then ke bese beya commenta besho lonke uhlobo lwezinto, since sazi ukuthi ke lo mnumzana oboshiwe lo uP Diddy uboshelwe ini kahle yabo. Into ke aboshelwe yona lo mbembe yana ke most ama celebrity ubewasodomizer yabo.
kahle kahle ubebacindezela ngendlela yokuthi ke akwazi ukuba control. I think it's one of it's a form of control akade isebenzisa, and futhi ke akwazi even after ukuthi ke because if uthatha ukubheka noma indlela ekushiwo ngayo lapha ukuthi ke kahle kahle the reason why kade enza ngalendlela enza ngayo inhloso ukuthi ke ekugcineni kwakho konke akwazi yena ukuthi ke abe nepower over wena, yabo. Why and how leyo power ke ebeba nayo lokhu ngana uP Daddy, leyo power leyo uba nayo over wena ngokuthi ke ukwazile ukuvidorize at the time enza lento kade yenza kuwena, and futhi ke leyo nto le noma leyo video leyo noma lama video anawo iwona awasebenzisayo to blackmail labantu ke abangama victims. There are so many of them, and futhi ziningi mfethu ke izinto ezitholakalile eziconfiscatiwe by even abantu bomthetho just to follow in ubufakazi bayo yonke into ke eyinsolo kahle kahle kuthiwa ke ubenza. Nalana ke bafethu baningi abantu mhlambe ke abasazo relate kakhulukazi ke nokuhamba noma ukwenza ama visits abo nje kuma parties ayo lensizwa le. Baningi abantu mhlambe ke abasazophumela nabo obala ukuthi ingeke thina yazi usake saya kodwa ke asikwazanga ukuthi ke sibandakanye kulama activities njengalawo. Some of ama artists la eAfrica futhi amanye athintakalayo ngibone lapha yana ke uBurna Boy, ngabona ke ulomfana lo omncane uWizkid ukuthi ke naye uyabo wake waba naleyo relationship. Khona abantu ke bafethu abakwazi ukuthi ke babe ku relationship namanye ama artists, but then uthola ukuthi ke they are not involved kwilento zana in whatever they are doing ubumnyama noma ke ubugebengu, yabo. But ngokubuka kwezinto nendlela izinto yena abeyiveza ngayo, yabo even ngisho like ukuba nalama artist kwakhe nendlela asuke actor ngayo the time nalawo ma artist, uyabona ukuthi okay fine kungenzeka ukuthi lo muntu lo lento le asolakala kuyona into akade vele eyenza, yabo. Ama actions aloke ekhuluma kakhulu kulokhu ngane kunezenzo zakhe, uyabona ukuthi okay fine lo useyenzile lento nosibanibani useyamcontrola usebenzisa nanoma yini. I saw one of ama videos futhi la kade ekhuluma nolokhu ngane nalofana lomncane uJustin Bieber embuza ukuthi ke ngabe ke yini eyenza ukuthi ngabe samfonela, yini eyenza ukuthi ke engabe seza kuyena after ke ukuthi ke mbake baspenda ke isikhathi ndawonye. And I think lapha lento anayisencane, yabo, uma uthatha nje ukubheka noma indlela isimo sayo esingakhona yayisancane lapha yana ke, and ishuthi yabona ukuthi no yazi lento le ezokwenzeka la kumina noma esenzakalile angihamselananga nayo, angithandanga, ake ngithi nje ukubalekelana nalensizwa le, yabo. He was looking for ilentuzana success, but then at the same time ezinye izinto ke zifika ngendlela engekho right kwabanye abantu, yabo. I think ke mhlambe even amanye ama artists, so many of them adluleke kuyona lento le engekho right, yabo, because uyabona even namanje ukuthi ke ilist ngempela yabantu ke abenza lezenzo zobumnyama njengayo le ndoda le, like baningi labantu laba ababe ama victims towards ilentuzana ama actions alendoda le. So umuntu osaphumele kahle kahle abasam call out la ukuthi akake axoxe kahle kahle ukuthi ngeke impela zikhiphani lapha ya eMelika nakulama party lawo yini le ebeyenzeka, and futhi ke mhlambe ke uBlack Coffee ke uyena ke ongabatshela kangcono abantu. So uyena vele abasambizile abantu ukuthi ke akake ayikhulume lento, futhi ke uyena othule ekumele ngabe uyayikhuluma lento ke ngokweside la ngapha ke eSouth Africa. Asikakayi ngale ko Nigeria abangakhona nabo futhi ke kumele ke bayikhulume kahle leyo nto leyo. iAfrica yeyizwe kahle ukuthi ke kanti bayaphesheya nje labantu laba babukeka njengabantu asebephumelele nje lapha, kanti kwenzakalani lapha yana ngempela. Anyways bafethu, do comment if you have anything to say mayelana nayo lento le la kwi comment section ngezansi. Don't forget to like this video, don't forget to share the video if you find the video informative. Ngibonge kakhulu manje, ake ngibonge manje, danko. Black coffee, black coffee, black coffee.
What's up, boy? Triple, quadruple. In the flesh. Good. In the fucking flesh. Yes, sir. Got so much to tell you, man. My baby bro, we here. Tomorrow it's time. It's time. What you gonna do to that thing, man? Yeah, they better tune in. They better tune in. Let's go.